Makadunyiswe uJesu Kristo, makatholika amahle, mawulwet amahle. Namhlanje sicaphuna ubaba uNjiyela esichazela ngokubaluleka kwethemba, ukumethemba uNkulunkulu. Labo abafike kuye nalabo abathemba labo likuye uyakwazi ukubalungisela izinto zabo. uJesu simlandelayo uyakwazi ukuphendula i-situation ebuhlungu ayenza i-situation enhle. uJesu simlandelayo uyakwazi ukushintsha isimo osokuxakekile isona, isimo esesinzima kakhulu. Uyakwazi ukuthi asishintshe asenze isimo esinjani esiyisona, isimo esenjabulweni. Kodwa nabo kufanele ucaphile ushintsha kwabanjani. One, ushintsha abantu. Umuntu othi ukuze ake ngibonise abantu akabantu abahambe. Ushintsha impilo zothi njengamanje kwi-situation engiyona ake ngikhohlwe umuntu, ake ngikhohlwe abanye abantu. Ingakho uJesu uma ngabe ezothi bafundi bakhe aswelele ngaphesheya besenza njani, bese engena emcimbini athi xoshana abantu bahambe ukuze kulunge isimo sakho. Xoshana abantu kuse kulungile inkinga.